I-TEER iwukuvuselela inhliziyo nemiphimbo lapho ungakwazi ukusindisa impilo ngokwenza ngesikhathi esifanele nangendlela efanele. Ngakho sizofunda ngakho njengamathiphu alula namasu okwenza ICFA. Ngakho-ke, ungamkhomba kanjani umuntu ofaneleka ukwenza ICFA. Ngakho-ke noma nini lapho ubona isiguli singazi, zama ukuthola umjuluko. Ngakho uma kungekho pulse, futhi inhliziyo ayishayi, khona-ke lowo muntu ungaqala ICFA ngokushesha. Futhi kufanele uthathe lowo muntu endaweni eyisicaba, futhi uqale ICFA ngendlela efanele. Indlela efanele ye-ICFA ngokuyisisekelo iqinisa amadolo akho. Ubeke izandla zakho kanje phezu komunye, phezu komunye, phezu komunye, futhi ungagobi amadolo lapha qondisa lokhu. Khetha ingxenye emaphakathi yesifuba bese ucindezela ama-intshi angu-2. Ukushona hhayi ngaphezu kwalokho ama-intshi angu-2. Ukushona engxenyeni emaphakathi yesifuba. Ngakho uma wenza lokho, futhi ngokwenza ukucindezela okungu-120 kuya ku-100, ukucindezela okungu-100 kuya ku-120 ngomzuzu, ungakwazi ukusindisa impilo yomuntu. Phakathi kwamasekondi angu-15 kuya kwangu-20 phakathi, ungaphefumula kabili ngokuphakamisa isilevu phezulu. Futhi uvale izinwele unikeze umoya, unikeze imiphimbo kumuntu. Ngakho, qhubeka ne-ICFA uma umuntu esebuyisela ishayela sakhe. Futhi, ungayeka ICFA bese umhambisa esibhedlela esiseduze ukuze aqhubeke nokwelashwa. Ngakho ngale ndlela, noma ubani angasindisa impilo yomuntu, noma kuphi, lapho kungenzeka khona, futhi noma ubani angakwenza lokho. Zama ukukwenza ngendlela efanele ukuze usindise impilo yomuntu.